Uyabona into ukuthi uhlale nezinto zabantu kuwe bakutshele zona uphile nazo iyakusinda le nto yenza ukuthi ube namabibi ungayi phambili ukuthi nje angikhulume mina yonke into ngikwazi ukuthi nje ngibe free. Uyabona nje leli gama elikhulunywa uThibela ekhuluma ngokhuzana ngathi awu yebo na yebo ngathi azakuthengela nje imoto athi hey yebo hawu ngathi mina ngizothula phela ngoba ngathula ngoba udaba kaShuni umuntu ekhala ngangivele ngilazi kodwa la ngangithule nalo kodwa nje nalento ayikhulunywa uTekisi noShilisi bekhuluma igama ngomthandeni ngathi leli igama elikhipha abafowethu ayi kodwa kunankingi ngoba nakho ngathula uTshatha uGodi ekhipha igama ngomroza ngathi mina ewu ukhipha igama ngomroza kodwa nje uyabona uzimdola njengoba ekhuluma indaba igama ekhipha igama ngoSipho Mbatha ngathi mina ayi angisangena impela ke manje yabo kodwa nje noSikhevana njengoba akhishwele igama elikhishwele uJezi ekhulu akaze ngimtshele mina uSikhevana yabo kodwa nje angithandi yabona nje uFelix Dlopho njengoba ekhuluma igama ngoAlex Mthiyana ngathi mina ngoba nisebenza ndawonye nje wathi impela igama mina yilo leli ya hawu yabo njengoba nje uSjava wakhipha igama ngoBig Zulu ngathi mina awu uBig Zulu ingani uBig Zulu mfethu awu kodwa mfethu but angiyena umuntu othanda ukuthi akhulume izwi but nje angisinda ke manje yabo izinto zabantu ukuthi zihlale ngakimi kodwa nje angithandi indlela okwenzeka ngakhona ngiyasindwa izinto